Bekwenziwa imihlatshelo kanye namasiko ayaye enziwe ngasese ukubungaza usuku lwabaphansi. Manje abaholi bendabuko bafuna ukuthi lolusuku lube semthethweni. Sithi ke kubantu bakuthi mabakhululeke. Bakhululeke emoyeni, baphefumulelane nabo bakwele imimoya. Ngoba imilonde nezinyanya zethu asikwazi ukuzilahla kuba nathi kwikamva lizayo sawubazizo izinyanya. Lena yindlela yokuvuseleleka ngokomoya ngokuba nobubele nozwelo kubantu. Imikhwa nezimanga esizibonayo kule mihla ukuhlukunyezwa kwabantwana, ukuhlukunyezwa kwabantu abangomama, ukusetyenziswa kwabantwana njengendlela yokuthengiswa yokwenza ingeniso. Zizinto ezo ezize nefuthe elingelilo lobuAfrika. iCONTRALESA ifuna ukuthi usuku lomhla ziyisishiyagalombili kuNhlaba lube yiholide lokubungaza usuku lwabaphansi. Sizobhalela uMinister ukuthi lelanga libe khona kukhalenda yethu la sizobiza ukuthi iyo iAncestors Day, la abantu bazojabula khona bakhumbule abantu babo abasilwela, abasizala, labo abalele. Banethemba lokuthi lokhu kuzofundisa kuphinde kuqhuquzele intsha ukuthi ilondoloze imvelaphi yayo.